uNtuli uthi ukuvulwa kwesikhungo se-Wi-Fi kule ndawo kuyingxenye yohlelo lukahulumeni wesifundazwe lokulekelela imiphakathi ngezinsiza ikakhulukazi esezindaweni ezisemakhaya. Abantu baseMsinga namhlanje babone into enkulu kakhulu, into eyisimanga ukuthi bazoconnectwa kwi-internet mahala emakhaya. Into enkulu kakhulu kabi le ngoba whether uyasebenza usebenza uma une cellphone uzokwazi uba neaccess to ulwazi usemqoka. Ngabe abafuna umsebenzi bazokwazi ukubona izikhala zomsebenzi, ngabe izingane ezifundayo zizokwazi ukucosha ulwazi, impilo yabantu bala izoguquka. Izakhamuzi zithi ukuhlinzekwa nge-internet kuzokwenza impilo ibe lula. Ngomnyango we-communication, umnyango kaPrima, izingane eziphasa kahle, nami qobo lwami mangena kuma-email, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, ngingena kahle kakhulu. Uhulumeni wesifundazwe uzibophezele ukubhekana nezinselele eziphakanyiswe izakhamuzi. Ukuya kwethu laphayana kube nawo umthelela nomphumela okuyiwona wona wokwenza impilo indawo iye ngokuya ishintsha, inkinga ezikhona emphakathini ziya ngokuya ixazululeka. Asifuni ukuthi bohulumeni ogcina ngokubuka nje le kude kwabe indaba noma afunde emaphepheni. uNdunankulu Ntuli uthi uhlelo lwe-Wi-Fi yamahhala bahlose ukwelethula kusona sonke isifundazwe.